Zisale dengwane zintunta izindimbane zabalandeli be-ANC abalale esigangeni osukwini layizolo njengoba bekade behambele i-rally manifesto ye-ANC. Kubikwa ukuthi bashiye ngamabhasi e-ANC obekufanele abathathe ababuyisele ezindaweni lapho behlala khona njengokuba amabhasi kuyiwona abalandeli. Njengamanje namhlanje sinikele endaweni yesigameko lapho khona kade kukhona i-rally ye-ANC eMoses Mabhida, lapho sifice khona abantu belele phansi behleli dengwane. Kubike ukuthi kulokho kusile abadlile kade balale khona laphana. Kukhona abantu abadala, kukhona nezingane ezincane. Sicela ukuthi uma ngabe kukhona wakini ongakuwe namhlanje usibikele lapha kwi-comment section ukuthi ubani wakwabani, uhlala kuphi, uhambe eyapi na mhlawumbe ukhona kulabantu abakhona laphana. Sicela ukuthi ubukele ivideo lapho abantu bezikhulumela ngesigameko esibehlele sokusala nokulala esigangeni ukuthi ngabe yini eqhubekayo njengamanje ngabo. Mkhulu sawubona. Yeah. Usuka phi ndoda endala? Usuka eShowe kodwa indawo yakithi semabhudle isigodi sakhona. Kwenzekeni mkhulu ngoba kulana ngalesi sikhathi ku10 ebusuku? Angempela bengihamba nalabi ANC ngizela. Nekhansela belikhona lehlala lapho la ucinga abanye kwenye indawo. Uke wahla nje namhlanje? Akusihle sibambile. Mucabanga yini ozoyenza, uhamba kanjani, uphindela kanjani emuva ekhaya? Angazi. Nonke banigcwele lana nishiwa amabhasi? Nishiwa amabhasi. Bonke labantu abagcwele la bashiwa amabhasi. ANC ifike yabafaka eMoses Mabhida, emva kwalokho yabashiya phansi. Njengoba ubona lapha khona umama uphethe ingane encane. Bonke labantu baningi naba abanye lapha ya. Nomuntu omdala olele lapha ya. Bonke labantu labo bashiwa amabhasi.